Omunye wabaqeqeshi beKaizer Chiefs uKhalil Ben Yusuf ububukele phansi ubunzima beqembu kule midlalo emithathu edlule. Wakhetha ukugxila ezintweni ezinhle nakuba behlulekile ukuthola iwin. Kulandela ukudlala ngokulingana neMarumo Gallants emidlalweni weBetway Premiership eFNB Stadium. Amakhosi asedlala imidlalo emithathu engawini kule season. Iqembu belihamba phambili kulomdlalo ngegoli likaKhanyisa Mayo kodwa laphinde lageja ipenalty ngaphambi kokuthi kuyiwe ekhefini. uBen Yusuf uqhamise ukudlala kahle okuthuthukisiwe njengokuphawulekayo. Ukuvumile ukungawini emidlalweni emithathu edlule kodwa wagcizelela ukuthi ukwenza kahle kubaluleke kakhulu kunomphumela. Lo mqeqeshi uveza ukuthi iqembu lenze kahle futhi alibanga nenhlanhla yokushaya amagoli amaningi ukuze linqobe. uBen Yusuf uphinde wavikela ukusethwa kwamaqhinga kweqembu elisebenzisa uhlelo lwe-3-4-3 olunabadlali basemuva abathathu nababili basophekweni. Nakuba lesi sakhiwo kungenzeka ukuthi sibonakala senza ukuhlasela kube buthaka, uchwepheshe ngokuzalwa eTunisia uchazile umqondo walokho. Uthe badlala i-3-4-3 ngeblock ephezulu ukuze bacindezele iGallants phezulu ngoba iGallants ibidlala umdlalo osuselwe kumaphasi amafushane kule season besebenzisa amabhola amade ambalwa. Bese ngekho isikhathi esanele sokuthi iKaizer Chiefs igxile kulahleni amaphuzu njengoba kubhekwe inselele enkulu ngomgqibelo. Bahlelelwe ukuthi badlale umlenze wesibili womdlalo wokuqala umzukiswano wokuqala weCAF Confederations Cup befuna ukugila ezibukwayo ngemuva kokuhlulwa emlenzeni wokuqala bebhekene neqembu lase-Angola iCapo Scope ekhaya. uBen Yusuf uqinisekisile ukuthi iqembu manje sekumele lishintshe ukugxila kwalo bese licabanga ngomdlalo olandelayo futhi baxoxa nabadlali ngohlelo. Ugcizelela ukuthi umdlalo wangomgqibelo ubaluleke kakhulu futhi sebekulungele ukungena emzukiswaneni olandelayo. Umgadli webafana bafana uKhanyisa Mayo osayineswa kuCR Belouizdad yase-Algeria udlalo kokuqala kumakhosi walibeke nethini igoli. Lo mdlalo oneminyaka engu-27 ube negalelo elihle emzukiswaneni yakhe engu-59 enkundleni okuhlanganisa nezinga lokuphasela engu-75%. uBen Yusuf uzwakalisa ukwaneliseka kwakhe ngoMayo njengoba iMamelodi Sundowns ihluliwe kwathi iSekhukhune United ezihola phambili kulokho ibanjwa ngokulingana. Ukudlala ngokulingana kube yithuba eliphuthwe iKaizer Chiefs lokuvala igebe kwababili abaphezulu. Isele ngamaphuzu ayisithupha kuSekhukhune inomdlalo esandleni namaphuzu amane kuSundowns ngemidlalo emibili esandleni. uBen Yusuf uphethe ngokuthi bazoqhubeka nemizamo yokuvala igebe.